Tobe siphinda futhi siyabuya namhlanje baba uSibiya. Inhloso ukuthi abantu befunde beqonde bazi ngoba umhlaba baba uSibiya uyadungazela kuyo yonke indawo abantu baqonde ukuthi babone ngathi izinto izinto ziwumkhuba. So njengabantu abakade babakhona emhlabeni abazi ngisho okhokho bethu abadala kade babekhona bebuka izinto zenzeka. Baphinda futhi babekwa inkosi ukuthi cha bazohamba bebuza umthetho ukuthi njengoba ulapha nje ugana nje uyamthanda yini. Baba uSibiya uma ngabe kuzosini udwendwe umthimba mangabe uzosuka ngale emzini uyokhishwa abakhongi mhlawumbe kuyenzeka baba uSibiya udwendwe lusine abakhongi bengafika ngizokhipha udwendwe ikhona into enjalo baba uSibiya ngicela untshelizwe akukwazi ukuthi ungaphuma udwendwe abakhongi bengafikanga ukuthi azothi udwendwe kaluphume uyena ofikayo uma ephethe into ufika jikijela into ethi akuphuma udwendwe ubalulekile umkhongo ngoba ngisho sekuxatshene uyena afunakalayo ngoba uyena owaletha izinkomo kuwe kuzolungisa udaba mase kuneyinkinga kuzolungisa udaba kudinga umkhongo futhi hayi baba uSibiya ukuthi umuntu umelobola ehambelena cha khona lona usiko lona umkhongo odingakalayo yebo baba akubalekile ukuya komuntu futhi akufunakali akufunakala ihambelene ubugebengu lokho inathoke baba khona umkhongo futhi mawukabe sokhona inkomo ezincane sethi yokhonga umkhongo uzoba nakho ukuthi oh inkomo mina ngasala phasi ngaka yebo base behlangana nobabili ke laba ngazi beza njani kodwa kugcineni umkhongi ohamba yokhipha udwendwe yebo ngoba usuke ekhuluma ngenkomo azikhiphe yena wayihambiswa futhi wayishaya kulomuzi umkhongi futhi ohambayo ufuna udwendwe yebo ezethelona ngobuloka afika ubungayi ngayi umkhongi obuyanela yebo uma sekusesigcawini umkhongi mina mase bese kufika isikhathi sami sokubuza umthetho ngagiya ngaqeda yebo qala ngumkhongi owayihambisa inkomo yebo ngithi dlala mkhongi ngithi dlala babo ubaba oyikhipha inkomo uyagcina ngithi dlala mkhongi dlala babola ekhaya bese ngithi dlala silumisi yebo bese umcimbi uyaqhubeka umcimbi ubusu uyaqhubeka kodwa aluphuma udwendwe baba uSibiya bengafikanga abakhongi uzolikhipha udwendwe ngifuna lokho abantu kungena endlebeni zabo kuze umuntu obuka le video baba azi ukuthi ukuphula umthetho futhi into efanele ukuthi ayiphumanga lapho ngokosiko uma ngabe abakhongi bengafikanga ayikho into enobufakazi ukuthi lelo dwendwe belisina ngokuvumelana kwezibongo ezithize igathi phela manje umkhongi nje befika la uzothatha ibhokisi natsoke baba okumela lipha ibhokisi lomshado kuze qinisekiswe lento ngampela iyenzeka futhi iyona futhi uma ebe nenkinga mhlamba kaphilile yebo uyayikhipha ngisho indodana yakhe ekhaya iyaziyo ukuthi ithunywe umkhongi ifikishe ithi ngithunywe ubaba izolanda udwendwe ngoba umthimba ngeke unyakaze engafikanga umkhongi baba uSotobe siyabonga baba uSotobe sazoba nawe kakhulu lekhaya siyabonga kakhulu kuze abantu bezoqonda baba uSibiya washolihaka